ungazi nokungazi. Lezi phukuphuku zabafana egcwele laphayana. Thiwa thukubani. Nanga isiphukuphuku. Fusak Big Zulu. Yebo. Bakwenze bantwini abangaphambili. Wena ngabe uyahlakanipha uyakhula la ekhanda ukuthi bakwenza ko Emtee bathi akenzeni akadelelo bani wakwenza lokho. Kwenzakalani masephuma khona eseyangaphandle ngoba phela abafowenu enye into ekumele uyazi emculweni abafowenu laba nefamily ninonke uyophila kanjani manje nomunye umuntu masumthukile. We understand musana ukuvuma ukuyuzwa amakhampani thiwa thuku bani yini yona leyo Manny Yack yini yona leyo nto leyo. Mfana sesemncane isiphukuphuku sesemncane instead ukuthi ngabe uyafunda phela abantu abafana noMtee abantu abadala and baapprove bawabona amaphutha enzeka bantu mabephuma laphana baphuma bazama ukuhlakanipha bayazama manje bayaphushela bashare izitori zabo so that nizokhona ukubona amaphutha enzeka. We understand. So aqali ngawe ukuthi kuthiwa thukubani kanti ke kwayena lo mfana obengithukwaza Ambitiouz angimazeli lutho Nkosi yami upakile uyifinisha lapha Ambitiouz uyifinisha nje ngoba angazi kwangoma ngcono nentaba yaseDubai intaba yaseDubai phela ke emaqinisweni lamfana unekhono uyacula lokho okunye kwethiwe ke engizwe kuthiwa kungithukile angikwazeli lutho Nkosi yami angazi lutho ayikho nento engiyibonile nalento ayisho kimi ayinangqondo uyabona nje ukuthi utsheliwe kwathiwa ifinisha nje lapha eAmbitiouz finisha nje ikhabethe elihleli lapha elifaka izipuni namabhodo akhona akanamsebenzi Nkosi yami. Angimazi ke ngoba phela uyothola thina inkabi sila ngaphandle ngiyohlangana naye ngibuze ikwenze njani umthole edyakwele mithi abayiphuzayo yomkhuhlane ngoba banitshela amaqiniso nibancane ngabe niyakhula nibona amaphutha enziwa abafowethu abadala ebese nibamba lapho ukuthi nikhule kodwa kuthiwa hey thukubani awubheke nje yini umncane ngakho carry iphela ingakaqali. Finisha nje lapha kwaleyo Ambitiouz manje nayo seyihlezi trenda ku-Twitter nama finisher ke lawa ama-artist akhona ama finisher phela lawa ngeke kubalekela ukuthi uMtee wayenzela into enkulu eAmbitiouz futhi ukube umfana wayengekho omncane ngabe right kakhulu ukupheka umsebenzi omkhulu wenza umsebenzi omkhulu kakhulu uMtee hayi nje Ambitiouz kuphela even kumculo nje wase South Africa inkulu into ayenza lamfana lwana inkulu into ayenza lamfana kodwa ke ngoba phela singabantu siphila sinazi inhliziyo efanayo khona abanenhliziyo ezimnyama khona abanenhliziyo ezimnyama